bashade ezizweni benza into engavunywa umthetho. So nabaqeda ukushada bashona labo baba, ubaba namadodana akhe amabili. Kusala uNaomi nabomakoti. Athi uNaomi ngizwile kuthiwa isinkwa sibuyile eBethlehem. Uma kapakasha impahla zakhe abuyela athi bantwana bami ngicela nibuyele emakini. Athi Ruth mina ngihamba na. Angisakushiyi. Ngiyazazi ukuthi ngiyiforeign. Kodwa ngibona uNkulunkulu wakho. Ngoba yebazalwane kunabantu okufanele ukuthi uNkulunkulu akusize. Ubone ukuthi izinto zami zila. Angithi izinto zami zila kulomuntu. Yonke into idinga njengamanje akunangilo oseza ilethi izinto. uNkulunkulu ukuconnecta nabantu abaloaded ngezinto ezidingwa nguwe. Kodwa ifuna amehlo kamoya. Ifuna umuntu ozobuka ngesola sezulwini abone ukuthi la kunezinto zami. So uRuth wala wadangisala. Makafika le foreigner washada noBoaz. Kwazalwa ubaba kaJese. Hayi. Baba kaDavid. Uyayizwa manje. Naye ungene ngembojana. Bekanga qualify mara ungenile. Laba abaqualify ababalwanga. uDavid phunyiwe kwiwempini wasala. Ebusuku uthi uyazula ubona wesifazana uyageza. Lo wesifazana akazi ukuthi kunobaba osela ngoba bobaba bonke bayempini. David esekenza amaplan ukuthi athole lo mama. Lo mama ushadile. Indaba yinde ukuyifishanisa kwafanele ukuthi kuze kubulawe ngisho umyeni walo mama. Esebulewe uUria lo mama washada noDavid kwazalwa umntwana. uNkulunkulu wathi lo mntwana ngiyambulala mara ngizokunika omunye. Kwazalwa uSolomon. Inkosi engazange ayikho inkosi yahlakanipha njengoSolomon. Kodwa izalwa ngumama oyenze into ehlazisayo. Wangena. Ekugcineni uvela uMaria. Bible lithi intombi yawukhulelwa. Ngiyacabanga uma ngabe besayifunda ku-Old Testament bebangayizwisisi ukuthi intombi ngoba intombi ayikhulelwa. Awu amenena bengicabanga nje mhlamba ngahla vele intombi ayikhulelwa. Ngoba umuntu wesifazana uma ezokhulelwa uqala ngokulahlekelwa ngubuntombi. So intombi ayikhulelwa. Kodwa iBhayibheli lathi intombi yokhulelwa. So ngamanye amazwi kuzokwenzeka into engajwayelekile. Yingakho uma uJosepha engagile nalo Maria umthola upregnant wena bongenze njani? Angisho wena bongenza njani wena lo sisi lo thembisane naye inkedo kuma la uzwe bathi ukhulelwe enungazi kahle ukuthi asiwuwe. Wena bongenze njani? No Josepha naye wacabanga lo icabangayo. Wathi ngiyamlahla lo sisi. Nakabhiza athi ngiyamlahla ingilosi kaNkulunkulu yeza. Yazothi lalela ke Joseph akusinga lendlela ucabanga ngayo. Kona yiko kodwa akusiko ngalendlela ucabanga ngakho. Le ndaba ayifakanga umuntu nomuntu. Le ndaba ifaka umuntu noNkulunkulu. Ngamanye amazwi ubaba womntwana Josepha ngizokutshela ukuthi akusubaba wase next door. Ubaba womntwana uNkulunkulu umoya ongcwele uqobo lwakhe. Manje umoya ongcwele Josepha uyakuyala ukuthi akumgadela umntanakhe okumkhulisela umntanakhe wangena uMaria. So Maria wangena. Bawu 5 abomama.
Manje I wonder makhululwa ngegrace ucabangani. Ngoba abanye abantu ungacabanga ukuthi bayay like abekho ku same page noNkulunkulu, so u expect into ongayazi. Ngoba surely uma ngabe grace is all about 5, then there must be 5 things to expect. How can you talk about 5 and then when you expect a 1? So ngamanye amazwi, if you expect a 1, then it's not grace. If you expect a 1, then it's not from God. Ngoba uNkulunkulu ekathi grace bese akunika 1. uNkulunkulu ukunikeza ipackage yezinto eziwu5, izinto eziwu5 eyifakazela ukuthi vele u5 inumber yegrace. Ngamanye amazwi ku2016 ake uye ku-expect a 1, expect a 5. Kodwa yini le 5? Ngoba mhlawumbe ucabanga ukuthi wena okay, inoba indlu, imoto, indoda, umsebenzi, yabona mos. Zonke lezo zifola under one thing. Yeah. Zonke lezo esengizibalile. Hayi u1 lo. So nokhuluma ngo1. So 5. So kusho ukuthi fanele uthole le 5. Le 5 yakusiza ukuthi uexpect ngaki 5. Psalm 103. uDavid uthi, bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless his holy name. Bless the Lord, O my soul, and forget not his benefits, the work of grace. Ufunda from verse 1 uyofika ku verse 5 uhlangane na 5 items ezingumsebenzi womusa. 5 items. Psalm 103 verse 1 to 5. Mawufunda lama verse uthola 5 items ezingumsebenzi womusa. Kusho ukuthi uma ungamkelanga these 5 items awukafiki kulento ebizwa the grace of God. Ngoba igrace ayisi idea yakho. I-idea kaNkulunkulu, so amtshela ukuthi ngifuna unginike lokhu. Uyotshela wena athi ngikubudgetele lokhu. Asifunde lama verse awu5. Hlale phansi. Psalm 103 verse 1 to 5. Bambe lama items awu5. Mbonge uJehova mphefumulo wami. Konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Mbonge uJehova mphefumulo wami. Ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Yena othethelela zonke izono zakho. That's number 1. That is number 1. Asiqhubeke. Owelapha zonke izifo. That is number 2. Okhulula ukuphila kwakho ekubhujisweni. That is number 3. Okuqhelisa ngomusa nangokubeka. That is number 4. Osuthisa ukulangazela kwakho ngokuhle. That is number 5. Ubusha bakho bubuyiswe njengokhozi. That is not number 6. That is the outcome. Nguwe sewuzibuka esibukweni. Ubusha bakho bubuyiswa njengani? Njengokhozi. Alithi ubuyisa ubusha bakho, lithi bubuyiswe after le 5 kubuyiswa ubusha bakho njengokhozi. After le 5 senzekile, then when you renewed. Thethelela izono zakho. Kunabantu abafuna into ikaNkulunkulu kodwa bafuna ukuhamba entethelelweni.
ngamanye amazwi abasindiswanga bafuna into ikaNkulunkulu mara bamfuni yena kulonyaka ke uphume kufunene into ikaNkulunkulu ake ufuna uNkulunkulu yingaka abantu abafuna into ikaNkulunkulu bengafuni yena baze enkonzweni ngathi baze kaDokotela mawuze kaDokotela uhlali kaDokotela ufika ulinde esitulweni makaqeda ukudila ngawo ubamba umnyango enakuvamanga ukuthi na uphuma kaDokotela ubingelela mawungena yingaka iningi labantu abaphuma emasontweni abavalelisi baphuma bekwatile mara mabafika ngale kwelinye isonto bathi God said ngathi ngabe ku2016 ungayekela ukufuna isonto elingcono ufuna uNkulunkulu wasezulwini ngoba ngeke ulithole isonto elingcono uyothola uNkulunkulu ongcono ulapha zonke izifo uyibheke kahle ne isikhwama sipakishiwe la yingako uma uJesu ezozalwa ingilosi iza kuMaria imnikeza igama lomntwana umntwana engakafiki ngamanye amazwi ingilosi iza nesikhwama esipakishiwe somuntu ongakafiki okuyi evidence ukuthi uyeza ngoba isikhwama sihambe phambili na uma uthi asivula lesikhwama athi sipakishiwe akulahlelwanga nje kupakishwe ngeorder mos 1 2 3 4 5 mawuvula isikhwama angazi kahle or ukhona onaso isikhwama esinezip ngaphansi izip engaphansi ukuthi mawuzivula uvula ngaphansi isikhwama uvula uvula isikhwama uvula ngaphansi ngibona ngathi ikhwama zonke zivulwa phezulu so kusho ukuthi lo pakishile upakishe ngendlela ukuthi lento kufanele uyithole kuqala uzoyithola ngoba vele indlela yokungena esikhwameni iyodwa phezulu mawudude uqala ngokuthola iforgiveness uhambo lwakho noNkulunkulu aliqala ungakathethelele uthi uma ungathatha intethelelo le uyidle bese uthola ukuphiliswa la akuphilisa ngoba kusizana ukuthi akuphilise kanti awuthethelelwanga sizani uphilile kodwa awuthethelelwanga mawungathethelelwanga izulu livalekile yingakho kungenzeka nalokuphiliswa kwakho akuveli kuNkulunkulu mawusu keep ukuphiliswa lokudle ngoba abanye abantu abakholwa ukuthi uNkulunkulu uyaphilisa thethelelwe yebo kodwa ulokathi ishukela yami uyazi mina ngumuntu wehayi umuntu weBP kusho ukuthi uNkulunkulu vele wena akaku-own weBP wena no wonder izenzela umathanda iyehle ikhuphuke ngendlela ethanda ngayo kanti unoJehova Rafa athi welapha zonke izifo wena kuze kube namhlanje usagula ngasola uNkulunkulu ndaba ukuthi awuvula ngesikhwama wadla into ofana uyidle uthini number 3 uyathethelela uyaphilisa mayiqeda ukuphilisa wenzani khulula ukuphila kwakhe ekubhujisweni njengakho kufanelanga ube novalo ngezinto ohlangana nazo endleleni sathana uletha izinto ezifuna ukukuthusa angazi ukuthi uthuswe yini kulonyaka esibuya kuwo angazi izingaka izinto ezikwenze ukuthi waphathwa istress kulonyaka bengithi kuwa ke uyekela ukustressa ngoba uNkulunkulu kubusiness lokukhipha ukuphila kwakhe ekubhujisweni angeke ufe ngoba usathane efuna ufe kahle hle okumbela umgodi ukunikeza ithuba lokuthi uphakanyiswe yingakho lithi iBhayibheli uNkulunkulu uguqula isiqalekiso kube isibusiso kunezinto azozenza kuwe hayi ngoba uyicelile kodwa ngoba uphendula lento oshaywe ngayo
uyamangala wena uNkulunkulu mina vele I don't deserve this athi uNkulunkulu indaba wena wazi uhletshwe ekusithekeni wathakathwe ekusithekeni waqalekiswa ekusithekeni ene yena phendule lento akunika opposite so ubani othe wena uzofa kulonyaka angithi ubani othe uzofa kulonyaka Jingako yazi yakela le ndaba leyo ukuthi uloku yihlupha ngomasingcwabisane ngoba uma singcwabisane wabantu abafayo wabantu abafayo so kusho ukuthi bheka phela umuntu osobhadara umasingcwabisane isikhathi eside akhipha ama-R100 kufika la khona inhliziyo yakhe iba buhlungu ukuthi uyazi le mali engiyithenjisiwe ukuthi ngizoyithola uma ngibhadara le mali engiyibhadarayo le ngiyithenjisiwe seyincane kunale ngiyikhiphile bese enhlizweni yakhe aba nesifiso sokuthi akufa umuntu la ekhaya for the sake of paying back herself or himself so kunabantu ababulawe ngumasingcwabisane wakho yingako umuntu angana medical aid akaguli qala ukugula nasekanayo ngoba igama lithi medical aid so help me on medical matters I'm going to have disease in my right mara sekabhadarela ukuthi in case kusho ukuthi ngamanye uprofete empilweni yakhe ukuthi mina ngizogula so njoba ngizogula ngibhadarela bete in advance yingako nakangaguli inhliziyo yakhe ibabhlungu nakabala le imali ayikhipha every month akhale athi yazi umuntu ulahlekela angisaguli nakancane noma bengafanelanga ngayo admithwa alwele ku-admithwa ngoba nje ukhalela imali yakhe uNkulunkulu mangele wa-investe ey'ntweni zokufa ingabe u-investe emazulwini kwenze njani umangele yini indaba labantu laba abanganazindawo zokuhlala abahlala estradeni abaguli ubusika nehlobo buphelela phezu kwabo abaguli ngoba abanawo ama-reservations manje wena uNkulunkulu ukubusisile athe kubusisile udlale ngalesibusiso ubiza izinto uNkulunkulu angayishonga ukuthi zizoza kuwe uyibize zibizwe nguwe zize kuwe lezinto uvesibani vele othe wena fanele ukuthi ube nemedical or mhlambe lapha kule contract yakhona kunamagamanyana kuno John 3:16 somewhere ukhulula ukuphila kwakhe ebhujisweni ithini le ilandelayo ukuchelisa ngomusa nangobubele i-crown ke le lalela ukuthi kwenzakalani i-crown moswa ngithi sekhanda uyamkhumbula Israel ephuma eGibhithe lithi iBhayibheli makaphuma ne umephuma hayi angakaphuma umephuma so kunezinto ezingenzeka ungakaphumi uma ephuma nje eGibhithe iflehla lahamba nabo if aliba directanga bengaphakathi uNkulunkulu akahlangananga noMoses eseGibhithe wamlinda waphuma if lehle bephuma lehla ngoba uma bephuma uma lehla seliyabagayida so beli crown kubo libasiza ukuthi bafocuse uma ngabe ungakasizakali ngamandla kamoya ongcwele you have a serious problem ngoba uthatha noma yini eshiwo ngabantu funeka amakholwa connected nezulu umusa nobubele ubukhona bukamoya ongcwele bugcwale kuwe
Uyambona verse 16 lo simfundile. Mawuhambe uyofunda uchapter 1 verse 16 kaJohane. Kuthiwa ekugcwaleni kwakhe samkelisiwe umusa phezulu komusa. Gcwala kabani? kaJesu. uJesu akagcwali kuwe ngaphandle kokugcwala ngoba ukhona bukaMoya oNgcwele kuwe. Ngoba yena njengamanje uhlele ezulwini. So akayenzi up and down aloku ehla azogcwalisa wena aphinda uMoya oNgcwele uye wena ugcwaliswa nguJesu ngoMoya oNgcwele. Manje uma uyikholwa elinganamoya udry. Yingakho ke yonke into evela ithola wena. Yingakho yonke into ohlangana nayo iyakuthusa. Ngoba ikuthola uwedwa. Lithi iBhayibheli bathi nabaholwa uSathane noma uFaro wayisola ukuthi ubavumeleleni. Wasuka wathi uyabagijimisa lasuka ifu langena ngemuva. Nalingena ngemuva lenza ukuthi izitha ihluleke ukubafika. Kunezinto ezigcine zigijimisa umangele wayizingakakutholi namanje ngoba ngokuya ngokwespeed sazo bekufuze ngabe sezikutholile kanti ifu livimbile baku confusion awutholakali ngoba une crown yasemazulwini. Ithini le ilandelayo? Ithini le ilandelayo? Usuthisa ukulangazela kwakho ngokuhle. Uyabona i-appetite. I-appetite into personal. So akekho umuntu olambela omuntu. Yingakho futhi akekho odlela omunye. So uzodla ngokuya ngokuthi ulambe kangakanani. Ene udle nento kuya ngokuthi yona oyilambele. Manje uzwe lithi usuthisa ukulangazela kwakho ngokuhle. Ukulangazela kwakho ngokuhle. Kusho ukuthi okuhle alithi usuthisa okuhle okulangazelelayo. Usuthisa i-desire yakho ngezinto ezinhle but alisho ukuthi usuthisa okuhle okulangazelelwa kuwe. Kusho ukuthi uNkulunkulu uboni i-desire yakho, abona ispace sokusebenza bese afaka into yasezulwini. Akusuwe omtshela ukuthi afake ini. Nguye ofaka lento ayibona ukuthi ifanele ukuthi ingene ngokuya ngokwe-desire wena onayo. So ngamanye amazwi uma wena uthi ngi-expecte lokhu kuNkulunkulu uyamlimita. Ngoba expectation yakho yingakho lithi no eye has seen, no ear has heard. Akukangeni ngisho emcabangweni yabantu okuhlelwe ngamazulu. So kusho ukuthi wena ngesikhathi uthi wena ngi-expectile lokho ku-expecte kuncane kunaloko azokwenza. Ngoba yena uNkulunkulu wethu lithi iBhayibheli he is more than enough. Into enkulu asenzele yona ukusilungisela izulu. Yingakho ke bese lithi kubuyisa ubusha bakho njengokhozi. Ngoba ukhozi alihlala estradini. Ukhozi alihlala elokishini. Ukhozi alihlala ku level yabantu. Ukhozi lihlala emfihlakalweni. Ubusha bubuyiswa kuwe uhlezi phansi. Ubusha bubuyiswa kuwe ucabanga ku level yama problems. Yingakho lithi iBhayibheli la inhliziyo yomuntu ingcebo yomuntu ikhona nenhliziyo yakhe iba lapho. Uma ula emhlabeni fanele inhliziyo yakho ibe le emazulwini. Ukuze uthi na uhamba la ube heaven conscious. Bese uba earth unconscious. Yonke into enzakala emhlabeni ayikuthusi ngoba ayikuthinti. Ayikuthinti ngoba uyibheki. Awuyibheki ngoba vele ifocus yakhe ayikhola ile. Amakholwa wakhandelwanga kuhamba kanje. Amakholwa akhandelwe kuhamba kanje. Yingakho masihamba kanje noma kunomgodi asingeni ngoba ukuhamba kanje kusifaka umoya wasezulwini. Umoya wasezulwini ngoba wasezulwini uyala ukuthi wena ushone phansi. Akutshela umakhelwane yekela umoya wabaphansi. Thatha umoya wasezulwini. uNkulunkulu anibusise.